Isililo somzanyana eselibeni elingaphelele. Yakhala ingane eceleni ethuneni eliseceleni komgwaqo phakathi ezibini. Ha? Yakhala ingane ethuneni eliseceleni komgwaqo phakathi ezibini. Iliba lami seliphenduke wona amaplastic kadoti benginethemba lokuthi izozwakala izwi lami ngikhala kancane kancane kodwa kungicacela ukuthi lize layoshona lashona nami sengihawukela sona isidalwa salusungikhumbula nami. Yakhala ingane elibeni eliseceleni komgwaqo phakathi elibeni elisemaplastikini omgqomo ezibi benginethemba lokuthi nodlulayo baqubulayo uzongizwa ngilila kodwa kusobala ukuthi isililo sami siketeza koyedwa wayenza inkonzo yami yomngcwabo kungazi muntu. Yakhala ingane ethuneni eliseceleni komgwaqo elingajulile eliphakathi koplastiki wezibi. Sengisindele sona isalukazi esikwazi ukulalela ngokamoya ngoba angisankenenezi ngokwenyama kodwa sengikeneneza ngokweyidalwa ngoba vele sezingikhungathile zona ngoba bengingakalitholi negama nangeshwa. Sanibonani. Esemfihlweni. Yimfihlo emfihlweni. Laduma lahloma emini bebathe. Laqeqebula. Laduma lamthatha. Zehla izinyembezi owesifazane osebumnyameni ombethe iy'ngubo zobumnyama uhlele emanzini amnyama nasi isibane eceleni selanywa ishumi loponda abakwebezelayo lokhu engena izalukazi kungena iy'ntombi ey'ndala namatalo bese ubikiwe vele bese sibikiwe isililo la ekhaya nayi imfihlo emfihlweni imfihlo emfihlweni Umlando kamufi umandulela ngekusasa nokuhlangana nemoya nezanusi lehla uhlaka lehla uhlaka kancane kancane legumbini lokugcina likamufi yaqala imfihlo emfihlweni Kodwa phela vele kanginazi ngihlezi nithi ngiyaphambana ngokwekhanda bethe behambe ethe uzobuya. Kodwa bambonanga ngokwenyama kodwa mina ngimzwile ngokomoya nangokwamaphupho. Ngikeneneza wezanusi ukujula komoya wami ukuphakama kwephupho ukuphakama kwengxoxo yabadala vele senginukelwa impepho nesibane esidume emsamo. Hlezi omunye akangizwanga ngoba ngona wenyama akasangibonanga kodwa ozwa ngomoya usengibonile ngoba vele bengithe ngiyaphambana mina. Mangimxoxele ukuthi uye wabuya kimi waxoxa nami imfihlo emfihlweni. Yimfihlo emfihlweni. Kuzwakala isakazi sibubula sigijima sisondela kimi singengama ngoba vele besichizile ngobuhlalo sihlosile ukungibikela imfihlo emfihlweni ngomufi ngoba vele sekangaphansi egodini nina ngisombona ngokwenyama vele bengitshelile mina ukuthi uzohamba abuye. Kanti vele kanti vele kangisabhodli nami emswaneni kodwa sengibhoka naye ngaphansi kweliba ngoba moya imfihlo emfihlweni ekhuluma kimi ngaphakathi ekuthuleni ngoba vele mina hlezi mase ngilele ubuthongo kangibulali yena uyabuya ahlale nami angixoxele ngokwenzeka ngale kwethuna sengikhuluma ngaseyidalweni ngoba vele nami mdali hlezi ungikhumbula njalo nasemkhulekweni bengingazi ukuthi uzobuya uzohlala nami ungifudumeze ngoba vele uhambe bengasambonanga nabanye kodwa mina sengimbonile nangokwephupho. Yes. Sengikhuluma kahle-ke sengikhuluma kahle sengikulo sengikuye ngibonge emswaneni naye vele owesimama obelila kuwo lowo matrasi kanimzwanga ngoba yena vele umzwile mina nami bese ngimzwile asisekho nesidingo sokuthi nimuzwe ngoba vele nisazomshwashwada phela nina ninazi kahle mase nifaka i-uniform yeyindaba. Ngizawubuyisa wonke amacala kamufi. Kodwa yena useluwelile iJordane vele sezimhlangabezile idalwa neyinani ngoba vele nina kanibenzelanga lutho kodwa bahlale belambile kodwa bakhunjulwe yena lo osedlulile kulo mhlaba ingakho zimkhungathile. Yimfihlo emfihlweni. Ukukeneneza kweyidalwa amaphupho angaqondakaliyo kodwa mina sengiyawaqonda namhlanje ngoba sengikuyo lento kamdali neyidalwa sengimdibi munye neyidalwa namathonga hlezi vele kangizwa isigila mkhulu.